Izilo Mzansi 98.0 the difference. Alright, simsakazweni wakhe Izilo Mzansi ku 98.0 hlelweni lakho kembizo ke izinto zabelungu kwenza njalo ke. Sometimes uthi wenza okunye kuvesane ke kwenzeke ke into ongayazi. Alright. Sikhatsa ko 14 after 7 ohlelweni lakho imbizo usekhona ke unobhala we SACP esifundazweni ke lesi sakwa Zulu Natal umnumzana ke uThemba Mthembu. Mvelasi sawubona ngicela nje ungidotsele imic ize kuwena. Uyaphila? Hayi. Ngingasho nje ukuthi kuyaphileka. Yeah. Niloko nigijime njalo. Ey. Angikwazi ukugijima nje. Aha. No. Izinto zakhona. Into zakhona. Yeah. Alright. So before singena kwizinto eziningi imvelase especially ethinta ipolitiki. I know ukuthi as iSACP ninenhlelo eninazo. Especially nje kuphela inyanga leka April futhi kuzoqala ke inyanga kaMay. Mhlawumbe ungasipha zona lezo nhlelo because I know ukuthi akhona namanye ama issues amaningi esisazowakhuluma esibhekena kulona ke ukhetho. Angibingelele msakazi ngibingelele abalaleli esiteshi sibona ungathi sithandwa kakhulu Izilo Mzansi. Yebo zikhona inhlelo esinazo. Kakhulu kule siyazi ukuthi lenyanga esikuyona ephela namhlanje inyanga esibiza ngeChris Hani month. Yeah. Ngoba siyazi ukuthi ke umholo wethu ayethandwa kakhulu abasa la eMningizimu Afrika kwezomzabalazo uComrade uChris Hani washiya ngayo lenyanga umhla ka10. So besilokhu sinezinhlelo ke eziningi senza isifundo si campaign singena sibakhumbuza abantu ukuthi bakhumbula ukuthi ke nawo lo mhla ka27 njalo watholakala ngokuchitheka kwegazi lika Chris Hani. So kubalekile ke ukuthi simkhumbule ngendlela okuyiyona nayo engamenelisa ekuvaleni ke yona inyanga le ngomhla ka5 kuMay so besisiba nerally ke yokuvala yonke imigubo ade siyenza ngaye uComrade uChris Hani umhla ka5 lapha ya stadium saseMpumalanga eHammersdale. Oh yes. Sibe sine General Secretary we Communist Party uComrade uSole Mapayila nezikhulumi ke ezobe iqhamuka kuANC COSATU OSANCO YCL kanjalo nabombutho we MK Liberation Army Veterans Association. So kuona lo mgubho uthi uzoba khona nini? Mhla ka5 kuMay. Mhla ka5 kuMay. So mhla ka5 I think ngo Sunday. Yeah, uSunday. Bangaphazami yeah. All right, transport wise khona ehleliwe? Yebo, kakhulu endaweni ezisondelene nendawo yaseHammersdale ikhona i-transport ehleliwe kusho ukuthi ke indawo nje eseThekwini kakhulu sisazama nezaseMaritzburg. Okay, why Hammersdale in particular? Why Hammersdale in particular? Hammersdale sicelwe izinhlaka zakhona. Okay. Kakhulu nangokusebenza nje kwabo. Bathanda ukuthi nabo bangathanda ukuthi ba host lo mcimbi. Yeah. kaComrade uChris Hani. Nathi sabona ukuthi ngendlela nje abasukuma ngayo iyona ndawo esingakwazi ukuthi siyise kuyona. All right. Now uma simuva kancane because angifuni sivele sixebuke kule okhuluma ngayo, right? Mfana sithathe step by step. Abantu abaningi baye bathi uma be refer kumaqhawe omzabalazo bathi iqhawe lethu noma iqhawe ngaleso sikhathi ngaba likho happy manje ngendlela izinto ezenzeka ngakhona, but mina ngibe nombono ohlukile because somehow umuntu uyashintsha according to izimo ezikhona ngaleso sikhathi. So what is your take kwisimo esikhona njengamanje, especially kwipolitiki yaseNingizimu Afrika nangendlela abantu baseNingizimu Afrika abaphila ngaphansi kwayo? Do you think ukuthi uChris Hani mhlambe ngabe uhappy ngendlela okuyiyona njengamanje? Msakazi uyabona ukukhuluma ngoComrade uChris Hani ukhuluma nomuntu onomlando
ekwenzekeni kwegameko empilweni yakhe esembuthweni omkhulu ka-African National Congress. Lokho okwenza ukuthi umuntu akwazi ukuthi afunde ubuyena nangendlela ayiphatha ngayo nokuthi nathi fanele siziphathe kanjani ekuqhubeni umzabalazo waseningizimu Afrika for the better. Ingakho ke singakungabazi ubuholi bakhe nangendlela ayecabanga ngayo nezifundo esizifunde kuyena izona ke lezi esingacabanga ukuthi ke waye umuntu wayekhonzile ukuthi siziphathe kahle futhi yonke into esiyenzayo siyenzele ecabangeni abantu bonke ngokulingana. And then kule yezimo eyikhona ke njengamanje ngifuna ke sithathe kwindlela mhlambe enicabanga ukuthi ngabe ufila ngayo njengamanje 1 2 and then bese siletha ku leadership ekhona njengamanje. Asikubeke nje ukuthi isimo esikhona njengamanje esifanele siqale sikwazi ukuthi ngabe sisiqonda ngokufana yini. Thina samakhomanisi uma sihlaziya isimo esikhona namhlanje isibona kuyisimo esiyinselelo kakhulu ekuthetheni umzabalazo suyise phambili. Into esibona njengoba sibona siya kuma election ongamhla ka29 into esibonayo ukuthi kulama election angomhla ka29 abantu abaningi uyathola ukuthi abakabone kahle ukuthi yini ezoba at stake. Kunga analysis ethu yilethu ukuthi into ekwi stake njengoba siya kulama election akuzona iningi esinye sesibuke eziba kwi public discourse. Into ekwi stake ukuthi laba baphikisana no-African National Congress, laba baphikisana nentando yeningi ekhona bakhuphula amasokisi bafuna ukuya kulama election ukohlula intando yeningi, le ntando yeningi eholwa African National Congress. Na into eyenzekayo. Okay. Ingakho ke emaningi amaqembu azobe khankasela lolukhetho ngoba inhloso ukwehlisa ukusekwa kuka African National Congress so that kungabi khona inhlangano ezobusa ngokwentando yeningi. Okay. Kodwa i-African National Congress ugcina usubusa ngokubambisana namanye alokhuza amaqembu ungayithathela inqumo wodwa. Okay. Kungani mhlambe sizochaza nje ngichaza nje. Yeah. Kungani bekufuna kanjalo? Bayakholelwa ukuthi kule minyaka eyamashumi amathathu sisenkululekweni izinguquko eziningi eziqhamukile no-African National Congress babona ukuthi zivuna kakhulu labo esingathi badla imbuya ngoti. Bona ke bakubona ngalokho ukuthi ungathi uAfrican National Congress ufuna ukufaka go back door ama elements esocialism ukushuthi ke okudla ndawonye. Na into bakhuthe babhalene amaphepha amaningi nezincwadi kalezi zinto esizishoyo njengoba singazisusele emoyeni. Sisusela ocwaningweni esulubonile ma program abaqhamuka nawo ukusekela lemicabango yabo. All right. Politics aside Mvelasi. Are you happy ngendlela iningizimu Afrika eyiyona nangendlela abantu abaphila nomisima abaphila ngaphansi kwaso ku leadership ekhona njengamanje ku ANC?
ake ngiqale la Yeah. Ngoba izosuke ibukeke ngenye indlela mengizosimane ngisiwe nje ngithi I'm happy or I'm not happy. Okay. Ake siqale la umhlaba wonke jikelele kulesi sikhathi esiphila kusona usesimeni lapho esithi kune crisis. I-crisis yezokuphila, i-crisis yezomnotho. So there is a global social economic crisis throughout the world. Okay. Ziningi izinto esingayibala edala lama crisis. Ngakho ke neziningizimu Africa ayizange ke iphunyuke kule crisis ekhona emhlabeni wonke jikelele. I-crisis ekhona wonke jikelele yenza ukuthi amazwe amaningi angakwazi ukubhekelela imiphakathi yawo. Kangangoba ohulumeni abaningi emsakazi namhlanje kulesi sikhathi esiphila kubona abasenawo lawo amandla ayekhona post World War 1 and post World War 2 wokulawula ukuphila kwemiphakathi yawo. Amazwe amaningi namhlanje alawulwa World Bank shothi amabhangi omhlaba alawula ama rating agency alawula izikhungo eziningi ezisabalale wonke kulokhuza umhlaba. Ngizokwenzela nje example ewu2. Okay. Yokudla iprice yokudla namhlanje idla imbeqolo. Iprice yokudla ayilawulwa uhulumeni lo ilawula imarket ezinye iningi ezihlezi le ko New York na ko Chicago. So they determine ukuthi iprice yokudla in each country. That's at any given moment kunoma isiphi isikhathi izoba umalini. Size kulokhuza energy should petrol. Okay. Na konke. By the way, kusasa uyanyuka petrol. Nje uyanyuka petrol. Yeah. Futhi uhulumeni ngeke enze lutho ngalokho. Uyathanda kathanda uzonyuka lo petrol because iprice ka petrol idetermine imarket nazo. Owakho umsebenzi uhulumeni ukuimplementa lento esishiwo imarket. So ilezo inkinga ezikhona esingakwazi sokuphendula umbuzo wakho. Yes, akekho umuntu ojabulile ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Abanye ke bazothi ya fanele izinto zibe njena ngoba nalabo abaphethe kuhulumeni bakhohlakela. There's a lot of corruption, there's a lot yongalethi i-service delivery. Angibona ukuthi singabaphikisa laba bantu. Bakhona inqwaba futhi yabantu abangaziphethe kahle kumandla okuphatha abanikezwe wona. Okay. Angifuni simshiye kude umlaleli, right? Ngikhuluma nobhala we-SACP umnumzane ke uThemba Mthembu kusifundazwe lesike saKwaZulu Natal. Let's look at iTheku Mvelazi. Mawukhuluma ngeTheku iwona masipala oyimetro esifundazweni saKwaZulu Natal. Ngamanye amazwi umnotho ongena kulesi sifundazwe omningi uqhamuka eThekwini. Kanjani phela? Right? As SACP, are you happy ngendlela iThekeli lona? We are not happy. We may not be singasho futhi ukuthi we are extremely unhappy. Why mhlawumbe mocabanga ukuthi iTheku lile ndlela eliyiyona kanje? Sicabanga ukuthi iTheku lile ndlela eliyiyona ngoba izinto eziningi ekuphathweni kweTheku we might have dropped the ball. Ziningi izinto esibona zenzeka kulona esibona ukuthi singenza kangcono kunalokho kwenzekayo.
So ke izona zinto esishoyo ukuthi fanele kusikhutshulwa amasokisi kubheke ukuthi ke akukho yini esingakwenza okungcono ekuphatheni leli theko. Enye into esiyibona futhi inkinga kakhulu msakazi yabona lento yama coalition njalo sohlale sisho ukuthi noma ngabe umuphi uhulumeni noma ukuphathwa noma kamasipala okuphethwe ngohlobo lwama coalition abantu abalimalayo abantu abalapha phansi ngoba isikhathi esiningi ukuphatha kwawo kuba phakathi kwalawo maqembu akwi-coalition efuna ukuzinelisa wona. Okay, mhlawumbe mawucabanga Mvelase inini la obone khona ukuthi noma enibone khona as SACP ukuthi hayi no ayithekwini no hayi seku out khona kunomlanjwana. Okay, sibona kuyikhona imizamo yokuthi kube ngcono kodwa kunokuba kube ngcono ungathi bekuya ungathi kuyonakala. all right, so le ama coalition it's something eqale after 2021 iyona shayele isipikili sokugcina ukuthi ay izinto kube bukhuni ukusheshe uyilungisa. So some political parties bathi kahle umasipala wethe kufanele ngabe ufakwa ngaphansi komlawuli, right? Nawe Mvelase uyavuma ukuthi hayi ngeke iphunyukile eThekwini. Don't you think mhlambe I leadership kumele ishintshe completely kumasipala waseThekwini? Into kuya ngokuthi usukuthini umusho umukhuluma nge-leadership. Ingabe kumasipala waseThekwini i-leadership eyinkinga noma i-system eyinkinga ngoba izinto eziwu-2 ezihlukene. Uma kuyi-system ungayishintsha i-leadership kuze kubuye uJesu. Okay, Mvelase. Kodwa ngeke ayikho into eyolunga. Kodwa mhlamba uma kuthiwa i-system, right? Then ngamanye amazwi abantu abanepower bangayishintsha i-system because mhlambe mawuthi ithe kubeli right mhlambe ko babumlaba ko babunqumalo you understand then mhlambe after lapho mhlambe izinto zashintsha you understand then why ngeke kuze kushintshe ngisho i-system yakhona njengamanje. Ya why ngithi fanele sibheke ukuthi ngabe i-system noma ngabe ubuholi obuyinkinga ngoba ziningi inguquko esezenzekalile ekuphatheni kwelokhozi kwetheko ezigcine zishintsha nesystem yokuphathwa kwetheko ngoba uma ubheka kahle msakazi akulona itheko kuphela mukhuluma ngeGauteng the crisis mukhuluma ngeKuruleni the crisis umukhuluma ngeTshwane the crisis njalo kuze kwehla phansi kuya koGqeberha. Okay, so ilento ke fasi ibuza ukuthi ingabe ama system yokuphatha lama metro you see. Okay, no kulungile Mvelase kulungile ngiyazi ukuthi sizoyiqhubha nanabo abalaleli mhlawumbe ngene ke kwindaba zokugama ngixolise kakhulu ezike sesingene sathi ukukapakela ngale kusona isikhathi. Zanzi yizwa umehluko, feel the difference. All right, 7:41 19 before 8 msakazweni izwi lomzansi ku 98.0 hlelo lakhe imbizo zike sisakhuluma nobhala we-SACP esifundazweni ke sakwa Zulu Natal umnumzane ke uThemba wakamthembu. All right, Mvelase i-ideology ka Chrisani uma ukhuluma capitalism, thank you, right? Currently kunabantu abanembono yokuthi ishe mhlawumbe iqembu elikhona njengamanje libusa futhi izi ANC lilidwa
ama-capitalist, right? So what is your take? Njengoba si South African Communist Party Yeah. ngisho nesiqubulo sethu sithi socialism is the future. We need to build it Yeah, now. yeah. Sikholelwa kakhulu ukuthi ziningi izinto ezinganqotshwa ekubhekeleni izinkinga zabantu bakithi eNingizimu Afrika kakhulu beqhamuka ekucindezelweni iminyaka engihamba phezulu kwamakhulu amathathu. I-socialism siyibona kungaba yisona sixazululo sokubhekelela abantu abaningi ngendlela enelisayo kunokuba sizibophezele kwinkambiso yobungciwankulu, ngoba siyazi ukuthi inkambiso yobungciwankulu inkambiso yokuthi idlanzana lisetshenzelwe uqaba ukuthi lelo dlanzana lithole inzuzo yokuziphilisa yona. Ngoba phela under capitalism umuntu emesebenza usebenzela ukuphila wena ukuze uhambe uyosebenzela ungciwankulu, awusebenzeli ukuthi uphile kahle. So i-system esikuyona njengamanje, don't you think esekutheni mhlambe iyaphambana nombono wenu as SACP? That's a very good question yokuyiphendula. Kukhona into esiyikhohlwe kakhulu njengoba sithi sathola inkululeko ngo-1994. Into esiyikhohlwayo uma sibuka lesi simo nezokuphatha nje kube ukuthi le so-called, I always call it so-called inkululeko. Sithole in power for 30 years, right? And sengiyacabanga nje sekuthena uMvelase uzokhankasa kumina ukuthi ngomhla ka29 angiphinde ngibabuyisele kwipower, right? And uMvelase besethi no, indlela ekwenzeka ngayo azange size noma inkululeko phela sayithola, right? Ngokuthi zanikezwa etafuleni. Bese ngithi but eminyakeni u30 ubukwi power and currently isimo sabantu abangasebenzi eNingizimu Afrika it's over 33% makuthi angiphazama, right? Number 1. Number 2, ikusasa lezo futhi zabantu abasha bagcwele emgaqweni badla idakamizwa. Mawukhuluma ngeParliament laseNingizimu Afrika kukhona abantu abadala by the way ababuye balale kuma meetings, you understand? Yethu abantu abasha kuthiwa abafunde but mebefundile ayikho into abayithola. For an example, odokotela kuze ukuthi baze baqashwe Mvelase kuphoqa ukuthi abaze bayoqhinqa emgungundlovu, uyabona? And then after lapho HOD no MEC base bethi hayi no sizobaqasha odokotela abangu 120 abazoqala kusasa as kumhla ka1. And then to me uMvelase masithi hey hayi ngivotele then ngithini ngiphendula ngithini. Umbuzo omuhle kabi loyo. Ngicabanga ukuthi ke oye uqaka abantu abaningi ukuthi labantu iminyaka u30 kwenzekani impela. Ilokho impela engikushoyo ukuthi fanele sazi uhlobo lwenkululeko esayithola. Inkinga enkulu abantu bakithi abalazi uhlobo lwenkululeko esayithola. Ingakho bezophakamisa imibuzo okudingeka ukuthi kufanele ngabe bahlezi phansi nenhlangano ukuthi kudlulwa kanjani la kulokhoza. Ingakho abanye bethu bathi not yet uhuru, ngoba ukuvota komhla ka27 April 1994 kwase kuvula enye inkundla yokuzabalaza ekutheni sigcine sibe nesimo la singakwazi ukuthi ke uhulumeni esinayo abe namandla adlulele ukuxazulula
izidingo zabantu. Nayi into ekudingeka ukuthi ke ibe ilokhuzile ingabe iyenzeka ayenzeki msakazi. So ziningi izinto esezenzakalile fanele nalokho singakhohlwa. Lo hulumeni kaAfrican National Congress seziningi izinguquko asezenzile ukuguqula izimpilo zabantu zibe ngcono. Yingakho ke futhi amaqembu amaningi aphikisayo abona ukuthi uhulumeni usenzele kakhulu labantu abadla imbuya ngothi ngala kubantu bathi cha kusekuncane lokhu uhulumeni asesenzele khona fanele ngabe kungaphezulu kwalokhu okuyikhona. Yazi ukuthi Mvelase iissue iba kuphi? Iissue bese kutheni uMvelase sifike siphusha umzabalazo naye, right? And then umzabalazo wethu usuphusha bese uMvelase eyohlala etafuleni. Nalabantu la besithi baphethe umnotho. Uma uMvelase sehlalile etafuleni, then uMvelase ifamily yakhe isiya relocate from eClermont. Yeah. You understand to mhlambe Westville or to eKloof. UMvelase sekuno blue light. UMvelase akasatholakala. You understand? Useyagada uMvelase. Kanjani ba? Uyabona? Of which is something engacabanga ukuthi uChris Hani into ayengayivumela leyo, right? So abantu sebeselidengwane. Yebo. Uyabona kushuthi idlanzane manje liyaceba. Kushuthi thina sithatha uMvelase sathi yena akabe right nefamily yakhe because iqiniso uMvelase lithi umphakathi wakithi uhluphekile. Last week kunomuntu oshonile eclinic yakwaMashu. You understand? So zonke lezi ukushona kwakhe akashoni ngoba kuukuthi mhlambe kanjani uhlala isikhathe eside. Yeah. Wanganakwa. You understand? And then yet nangu uMvelase uthi angibuyisele the same people abarana izwe. Uyabona? Then bese ngayibuza ukuthi kanjani but ngikhumbula ukuthi hayi at some point uMvelase bake bathi hayi no bayaphuma kuANC bayoyimela. But again emva kwengxoxo base beyashintsha. Uyabona? So maqhathanisa sekutheni samthatha uMvelase ohlala etafuleni and uMvelase bese bethe baxebuka but ngoba nama meeting then uMvelase babuya sebethi hayi no still savota with i-ruling party. Anguphendule kanje msakazi lo mbuzo ukuthi kuningi abantu beyasho ukuthi sesifuna ucabanga ngenye indlela kunalendlela kade sicabanga ngayo. Ziningi ke zenza abantu bafikelwe yilo mqondo eziningi lezo ibalayo. Kodwa ke esisakholelwa khona thina si South African Communist Party ukuthi phezulu kwalezi inkinga ezikhona eningizimu Afrika eziyiqiniso futhi hayi abantu baqamba amanga eziyiqiniso okwamanje sisakholelwa ukuthi kuse African National Congress esingakwazi ukuthi sibonisane naye ukuthi kulezi inkinga esikhona nokwenzeka kwezinto iziphi izinto ezingaba izixazululo ukuba ukuletha abanye abantu siyakholelwa ukuthi ngeke kwasiletha isixazululo instead kuzokwenza ukuthi siphindele emumva umsebenzi omkhulu thina mphakathi esinawo ukulungisa lokho esinakho. Okay. Inombolo yethu ngu0604807164 kuwa nomsakazo ke wakho izwi lomzansi ku 98.0 zike ngikhuluma ke nobhala weSACP esifundazweni saKwaZulu Natal. Sawubona.
Alright, uhlelweni lakho imbizo angazi ukuthi bekwenzakalani la kulungile 0604807964 nama voice note angathumela ku 0638208448 kulona uhlelo lakho ekseni emsakazweni izwi lo Mzansi okay beke mhlambe naye enye ama voice note sabona hayi msakazi yakubingelela nesambili sakho lapho ngivelanza awugasa lokhuluma la amasho hey umvelasi uyangixaka mina ngendlela uyakuvumela yonke izinto osho ukuthi vele isimo sethu siyabheda isimo se-leadership siyabheda kodwa akafuni ukuguquka kule nto yakhe ukuthi still abantu abaqhubeke nalento bavotele ANC yabona ukukhuluma komuntu nje ubona ukuthi uyabona ukuthi isimo siyabheda kodwa-ke because ngoba yena khona kutholayo because yena khona abamfida khona uyasutha ingakho ethi aqhubeke nje kodwa izwe lishona phansi hayi bafethu kulungile. Alright ngicela ke uyinothe leyo Mvelasi sizobuya kuyona sawubona kunjani usemsakazweni. Okay, no, I think there is an issue with uline wami. Hello? Yes ba. Okay. So kwashabalala ngoba uVelase mandimlalela uthi 1994 Mbandela yintoni ke manje evimba ezicommunist party ukuthi izame ukuguqula imithetho sisekelo ukuze feve abantu baseMzantsi Afrika ngoba bawuyasho ngoyena ngokwakho ukuthi inkululeko esinayo etafuleni kusho khona kukhona singakwazi bona abakwazi yintoni ke ngole evimba bona ukuthi bangaguqula ukuze singakhali kangaka naku kusasa kuzokhuphuka upetrol akumnandi angamakhuphuka upetrol zonke into ziyakhuphuka zifuna imali fanele senze njani fanele sithini abeqhuma kwayena uVelase esithi kwayena kukhona siyabona ukuthi izinto zihambe kahle kanti fanele kusize sithini singama South African ukuze kanti abaholi bethu bezwe. Okay. Kulungile well sikuzwile mhlambe ke angithathe ke omunye now isizathu esenza ukuthi Mvelase ngithathe omunye cishe abalaleli bahamba cishe mhlambe kuzona zonke lezi zinto ebekade sikhuluma ngazo right just that bona sebephika lapha nalapha but still kusayizona lezi zinto mhlamba ngithole lo sawubona kunjani Niyaphila mfethu siyaphila kunjani yebo ukhuluma noSiya yes siya sure yebo ngokubuka kwami amakomanisi ngibona ngathi i-direction abasenayo futhi amakomanisi ngibona ku-right ukuthi ayeke ukuloku mhlambe ethi a-celebrate impilo kaChrisani ngoba awazi ukuthi yini uChrisani ayekade eyilwela one uChrisani wayelwela izinto ezi-simple umhlaba umnotho ukuthi akubuyele kubantu abakwenzi lokho bona abakulweli lokho mina ngase ngimbuze ukuthi kumanje i-administration ethethe manje iyiphi into eyiphushayo kulezi zinto zowu2 umhlaba umnotho ikhona yini into eyodwa esebake bayenza ukubonisa ukuthi bayafuna ukureacha lama goal cha akukho ngisho ukugoda sengivala umbuzo wami engizomshiya nawo uyazi ukuthi ukufa kukaChrisani wadayiseka ngaphakathi kungabe i-leadership ekhona manje abantu abadayisa uChrisani abekho yini kuyona le leadership ekhona manje okay ngabe bayayihlupha yini ngokuthi bakuthole lokho ngoba mina ngokwazi kwami ngizokusho nje lokhu kugcwala umlomo ukuthi bona njengamanje basebenzisana nabantu okuyibona abasifaka kule nqoso yonke futhi basebenzisana nabantu okuyibona ababulala uChrisani. Alright. Sabanga kakhulu. Mvelase over to you. Angibonge mhlamba ngiqale ngayo le ka comrade uChrisani. Ngicabanga ukuthi sekuphume kaningana ukuthi iposition yethu as a South African Communist Party ile eyokuqala sathi akakwazi ukuthi uJanusi walkhipha lonke iqiniso eyokuqala la and besilokhu iskampena lokho ilokhu bangena ilokhu kwasikazwa ukuthi athole iparole. Okwesibili
esilokhu sisho minyaka yonke mesenza ke kakhulu lemigubho yokukhumbula uChrisani ukuthi sifuna kuvulwe iinquest okuyiyona ezocacisa kahle ukuthi yini ngampela eyaledela ukuthi kuze kubulawe ucomrade uChrisani. Yebo siyakholelwa nathi ukuthi akumane nje kwaqhamuka isigebengu sambulala uChrisani, yinto eyaplanwa ukuthi cha lo fanele agudluzwe ngazo zonke ke ngicabanga ukuthi ke izizathu abantu abaziqondayo. So ingakho ke sifuna ke le inquest esibona ukuthi ke ingahamba indima ende ekuvezeni iqiniso lokuthi ke wasishiya kanjani uChrisani. Sikhumbule balalela ukuthi lento iyitrend. Uma ungase ubheke koZimbabwe, the more trusted leader leader izandla died ngasikhathi nje kuyiwa enkululeko. Same thing happens in Namibia. Ukuthi abaholi abanjengoChrisani bafe nje ngalesikhathi sekuyiwa sekutholwa inkululeko. Siyakholelwa futhi ukuthi even nako PAC there was a very strong man ko PAC Osabelo Pamla. Nakhona bese fanele abuye ke azohola kwi PAC and it died. Kwenzeka nasemazweni amaningi ukuthi abantu abanjengabo Chrisani bafe mysteriously. Sazona Khizilo Mzansi ku 98.0 hlelweni lakhe imbizo. Ngicela ucaphuna maybe one because of his cut of our voice note. Yes. Akwengibingelele nje nami ngixoyezweni lo Mzansi nawo nesambeli sakho mfethu. Uma ngilalela kahle ngempela mfethu lo baba okhulumayo lapho yazi mfethu ufana nomuntu kwesinye isikhathi ongathithi ufuna ungena endlini emnyama kumnyama icimozile ufuna ikateli emnyama ngoba lento ayishoyo mfethu mina mangibuka kahle ngale ka 1994 akekho umuntu bekade exakekile ecela utho kumuntu wonke umuntu bebekade edabalasela yebo uhulumeni yena noma ngabe kuthiwa bekade ecindezela kodwa izinto bezihamba ngendlela right. Kunele kwangena wona lo ANC bafethu yazi uqala uANC waqeda zonke izikhungo noma izinto bekade zenza ukuthi abantu mabaphile emhlabeni. Ama-sports ezikoleni waqeda, ingadi ezikoleni wayiqeda, ama-college ezemfundo wayiqeda, waqeda yonke into bekade yakhiwe uhulumeni obandlululo. Kodwa manje namhlanje sekuthiwani kukhona into engcono ezokwenziwa yilabo abantu, mina ngiyiboni ayikho. Sibonge kakhulu. Sazona Khizilo Mzansi ku 98.0. Njengamanje Mvelasi ungarecommend sekutheni icishe mhlawumbe ingane yakho or isihlobo sakho singabe nayo medical aid eNingizimu Afrika currently. And ungarecommend sekutheni sifunde ekoleni lezi zikahulumeni currently. Angikubeke nje ngingananazi ziningi inkinga ekhona kakhulu kulezi izikole ezisemalokishini. Yes kunezinkinga ezikhona ngisho noma ke uya ezibhedlela kodwa ke esikwazi ukuthi namhlanje zincane indawo ongaya kuzona zingenayo izikhungo zezempilo. Kanjalo noma usuya elokhuzeni emalokishini kukhona osekwenzeka ukulungisa isimo ebese sithanda ukubheda kakhulu ezikoleni. Ungase ubheke nje ama results ka matric akulonyaka esiphuma kuona naseminyakeni emithathu esisuka kuyona uyabona ukuthi kukhona okwenzekayo ukulungisa isimo bese singesise sihle kahle kakhulu endaweni zasemalokishini. Lungile Mvelasi kodwa ukhohliwe ukumention ukuthi I percentage yokuphasa idropile kakhulu. Yeah, asibonga kakhulu Mvelasi ngesikhathi sakho ungadina la ngomuso hlezi kuyinto okwazi ukuzokhuluma nje ama issues akhona especially kathinta ke izwe. Siyabonga.
sibonga kathina nje nesikhathi nje nesinikeze sona. Thank you so much. All right. Thank you. Unobhala we-SACP esifundazweni sakwa Zulu Natal uThemba Mthembu.